Awugeze mzala wami, sifaka amakavela zonke. Awugeze mzala wami, sifaka amadida zonke. Sanibona sizwe simnyama sakithi, onibingelelayo uThulubuke Ingobolwane Idlangezo mawuthanda umfoka Khoza. Ngidabuka phansi eShowe emakhuni esigodini sasehlabathini, inkosi engiphethe uBiyela. Ngizonethulela i-album yami izophuma ngomhla ka-30 ngosuku lomcimbi omkhulu impucuzeko. Ubaba uMcineka bafowethu usenza okukhulu lapho kuhlukile, walithinta idlangezo, wayithinta ingobolwane yomaskandi bonke bephelele, wathi angifike kwimpucuzeko ngizomela amagcokama ngoba kahle kahle mina umuntu omela amagcokama njengamanje. Liyawathela amanzi ejoni, angiphathi maselfa kugodo. Ngathanda kangaka, kanti yini lo ngenze yona? Ngathanda kangaka, kanti yini lo ngenze yona? Ngathanda kangaka, kanti yini lo ngenze yona? Yini lo ngenze yona? Yini lo ngenze yona? Yini lo ngenze yona? Kanti yini lo ngenze yona? Ngathanda kangaka, kanti yini lo ngenze yona? Ngiyibhadaliwe. Ngithanda noma bekulunda, noma bekubheka. Ngithanda noma bekunyunda, noma bekubheka. Angiphathi mawonile, ngathi lanyoko uthando lwakho. Angiphathi mawonile, ngathi lanyoko uthando lwakho. Ngithanda noma bekunyunda, noma bekubheka. Nakho ngizofela othandweni ngimncane, ngiyofa shebele, ngizomelwa enhlishebele, ngiyofa. Nakho ngizofela othandweni ngimncane, ngiyofa shebele, ngizomelwa enhlishebele, ngiyofa. Nakho ngizofela othandweni ngimncane. Amubone molefoli yekaton center, wathi makanantombi, kodwa namhlanje ngithetha amankala. Bese ngiqinisekisa ukuthi mhla ka-29 singakashayi 30 ngo-6 o'clock kuma-digital stores album yami izobe isitholakala. Kodwa namhlanje ngithetha amankala, sabonana lene focus, sasiphikelele emakhaya, wathi kimi makanantombi, kodwa namhlanje ngithetha amankala, sabonana le kwimpucuzeko, kwakuphelele bonke omaskandi, wathi kimi makanantombi, uhlala yedwa. Ngizobe ngikhona kwimpucuzeko, bephelele bonke abaculi, ngishaya ingoma emnandi, ngishaya ingoma enkulu, ngithi ngakuthanda kangaka, yini kanti lo ngenze yona. So bafowethu ngiyanicela ukuthi sihlangane ngomningi, siphathe kahle futhi lapha kwimpucuzeko, sihloniphane, singangcolisi igama labahleli bemcimbi bezabalaze kangaka ukuthi behlele umcimbi omngaka omkhulu esiwuhloniphayo. Ngiyacela bafowethu, bese ngibonga kakhulu kwinsizwa zonke engisebenze nazo, ngeke ngizethule ngamagama ngoba baningi abantu engisebenze nabo kakhulu. So ngibonge futhi umfowethu ongelama kuyena engisebenze naye isigincini. Nkosi bafethu yonibusisa mawukuthi nenze kanjalo. Ngiyabonga. Sofunani kosimpiwe, sofunani kompuno, wena unginqatha nabangani. Sofunani kothotana, sofunani kovosi manje, sofunani kompunzi, wena ungiqhatha nabangani bami. Kanti njani intombi ethanda umaskandi, iqoma lona iqomelo, nothi uthandi naye ubaliwe esizibeni. Kanti njani intombi ethanda umaskandi.